Thatha sihambe nayo. Lalela kahle. Sihambe nayo le ntombi. Yabona-ke. Hayi. Lutho ngeke. Yabona-ke unaso-ke Ufubeva kaseko. lutho lutho. Angeke. Lutho ngaphandle uma ufuna sivube. Wofuna sivube nje. Mswa. Mswa. Ehamba kahle nto nami. Angisho ekadeni. Hey cha phela manje nokubona uthothi ithuba nginalo lokukhuluma manje umgangela basheshe bawuvala early. Mana ngifuna ukutshela ukuthi udabuka mntu nami yazi bakhona abantu ababambuza kanye lezo zinto ey'kanjalo la. Hayi manje bayahlupha abalandeli ngoba manje balandele nezinye izinto ezingaziyo kodwa abafazi besigodini. Engolweni. Gxuma kakhulu nje i-NMZ emzimkhulu. Khona ke insizwa ke isigodini esangale emzimkhulu. Bonke labo bakhulumile nje oZethembe, o-Afrika, oThulani. Zikhona nje insizwa. Ya ezidonsayo masikali. Izona engomthetho zangale onobayizanga. Zonke lezo nsizwa kuzole ngabona nje ukuthi imorali ikhona kona ngoba nengoma zami esengidla ngibhama earphones so sengasazi. Mana ngeke usathi ubuza ama-earphone le ngoma esuke ikhala isuke ithini. Sengazazwini. Sengasazi ngempela sengazazwi. Ngiyakuthola nje manje khamba kanjani laphana sibuye silambe la emgangeleni. Hayi, yabona la. Hayi ngempela, ngempela. Yabo la. Sesebonakele ngoba manje angifuni umfana ozongididisa, ngifuna umfana ngimbone kahle. Ngiyakuthola Ngimbone nje. kahle kodwa ke phela umfana kumele hambise ngishaya simphakele umfana wami. Hayi siyakhona. Angisho ukuthi lidolobha. Or kanjani? Ufike nenkuzimalanga. Hayi. Ngifuna utanga. Sengidinwe kakhulu manje seyagodola. Seyagodola. Hayi mshibe ekadeni asiyabonga kakhulu Hayi nami. ngoba.